Ubingelela baba udokotela baba wesizwe baba uJabulile Mfana omuhle njengekhehla mlungu. Namhlanje sinobaba noMndaye othi akakazivakashele namhlanje ezosibekela ngomsebenzi awenzayo kwesakhe isigodlo. Baba noMndaye akubingelela. Ngiyabingelela kakhulu ohlelweni kababa udokotela ngithi abaphile bonke abantu ngiyaphila nami. Sibonga kakhulu noMndaye. Ngikwenzile umdedelo. Hayi somenze kahle kakhulu. Nongenzile. Yes kakhulu. Namhlanje usiphathele umsebenzi othi idlozi lendibilishi. Ufuna ukuthina abantu? Baba udokotela mangikhuluma ngedlozi lendibilishi ngikhuluma ngalabantu basendulo. Ababe ngayibizi ngalendlela imali esibiza ngayo. Wakusaphila ngekhathi kuthiwa khona indibilishi. Kukhona openi. Ngithi umuntu onenkinga yalezinto zekuhlushwa imali. Akangitholeleke imali endala. Okay. Ngabe isente ngabe u5 bobo lezi imali endala nje. Okay. Nesaka lelesizulu. Olele librown. Angithola lezo zinto lezo mase efika nazo sisolungisa inkinga yakhe yokuhlushwa imali. Oh. Yeah. La isaka leli kufuna kube isaka linganani? Ikhulu elincane. Hayi kubophisi nje baba udokotela. Okay. Ngoba somkhandela into azokwazi ukuthi acamele imali kuba amacoins abangaka. Hayi imali noma ngamacoins amabili noma ngayisenti lenya ngozithola. Yebo. Kubantu khuluma ngokuvala iphanga. Yini uvala iphanga? Mangikhuluma ngokuvala iphanga baba udokotela ngizokhuluma ngento exosha indlala. Noma xosha indlala. Noma ngathiwa nje sekukubi ngaleyo ndlela kangakanana usazi ukuthi webana sabeleni. Uxosha indlala ke siyakwazi ukuthi ke sikwakhele yena. Ukwazi ukuthi umsebenzi njengoba nje uvala iphanga. Lento lena sikwazi ukuthi sithole iphuma phakathi olwandle. Sihlanganise namakhubalo ethu. Mase wena ke uthola ke imali emhlophe. Okay. Mase sikukhandela ke lento ke lena ke kufuneka uyithole. Uze naye uze usuzoyilanda ke. Uma ungathinta kancane amadoda esolwandle ungathini? Amadoda esolwandle udokotela nje udawo solwandle nje na induku esigayayo ibe impuphu. Okay. Ihlale ebhodleleni lengaka iyakhona futhi ukuthi ihlale kuyigona ibuyiphende futhi iphinde beyisigubhu. Kodwa umthetho wayo uthi ukuze isebenze ngalendlela ofuna ngayo ayiqale olwandle. Iyasiza kakhulu ke futhi ke entweni zemali ephathelene nezimali kakhulu. Okay. Yeah. Okay. Asikhulume nawo. Umkhubo usekhaya ufuna ukuthini abantu? Mangikhuluma ngomkhubo esekhaya baba udokotela khona ukuthi umuntu into zakhe ayilungani wabulawa isandla singafanele. Washawa ngento zakubo. Okanye ogogo bakhe nomkhulu bakhe bahamba begangile ngeinto zasegcekeni ekhaya manje akulungi lutho lakhe. Usabathe uyangapha nangapha konakele emuva ekhaya. Ngase ngithi ke umkhubo esekhaya. Lapho ke uthola inhlabathi ke ikhala zomuzi wasekhaya. Okay. Mase uthola ilongo lasenkangala. La kudla khona yonke inhlobo yenkomo la gijima khona yonke imoya. Ngiyakuzwa. Uthola ishumo elimhlophe ke uhambe ke uyogeza emfuleni nekhubalo ke sobe sikunikeza lona nathi. Umalivume ubani? Uma livume sibusebenzisa la kutheni uthola manje idlozi lakho alivumi lutho. Lavalwa. Alifuni ukuthi likusebenzele. Sihlanganisa ke thola ke izibi zendlela la kuphambana khona indlela. Mase uthola amakhandlela. Uthole indwangu emhlophe. Ufike nako la kumina amakhandlela noma akhethile kodwa bembali engafani. Okay. Okay. Iphupho lemali ufuna ukuthini kubantu la? Kuthi akufani futhi. Uthi akufani. Iphupho lemali uthola ibane zo3 esimhlophe. Okay. Uthela imali phansi emhlophe. Le mali emhlophe oyithela phansi lana uzoyiyeka insuku ezo3. Lamakhandlela azovutha apheleke ngosuku lesithathu. Mase uthatha le mali amakhonza awabophi wena ngento wathela nje la phansi kwesicamelo sakho. La ucamela khona mase uthatha iphepha ubhale inamba ozifunayo ufuna ukuyodlala ngazo. Hayi ukungitshela ukuthi bathini ngoba bazokukhethisa kuzona lezo ezibhalile. Lezo ezoyiphupha hamba zohamba uyodlala ngazo. Okay. Yeah. Lento ayisona isithwala? Zona isithwala baba udokotela kuba nje amakhuba lathile nje siwadlanganisa sinikezela. Inglozi enamandla ungathini ngabantu kanti? Inglozi namandla baba udokotela ejule kakhulu iyabulala iyaphilisa. Yabulala iyaphilisa. Yebo inglozi yempi bawufuna ukuthi kuliwa khona bafuna kuphile kuyaphila. La ngisuke ngihleli khona ngisuke ngingafuna ukuba ngomsindo ngingafuni ukuthetha. Ngizoqala nje einsukwini nje ngekudala. Mawunesitha esikuhluphayo. Unomuntu wamsiza wakujikela.
into zakhe ayifuni ukuya phambili kodwa uyabotha ngenxa yomuntu ubhala igama lakho isibongo sakho ubhale igama lalowo muntu nesibongo salowo muntu mina nginendawo la ngisuke ngihamba ngiya khona nginekhathi uthi sengiyaya endaweni ethile la ngihlele ngedwa lapho futhi mase ngibuya khona ngihlala ngedwa ngoba ngihlala nomndeni wami ngihlala nanabantu ngibhekene nento engibhekene nayo yikho ngithi yabulala iyaphilisa inhle yimbi hayi indle yimbi yabulala ayibulali wena kodwa wena if ukuthi uqamba amanga uthi wasukela umuntu anwena umsukela izokhala kuwena kodwa uma ukuthi uqinisile into ongibhalela nongitshela yona lo muntu uzobuya ze kuwena yimbi cool abantu bazofuna inamba yakho bazokuthola kuphi bangithola ku 08444 872 15 bazongithola kuyona kodwa zikhona ke nezinye kodwa ngoba yengisha okay ake sibanikele nje eyodwa yeah no sibonga kakhulu umndayi sibonga kakhulu sibonga kakhulu babudodela kade sinobaba uNomndayi ethi akaze usichazele ukuthi kwenzekani esikoleni sakhe siyabonga